Ningizimu Afrika nina abaphunga nomageba nina abakabhejane ephuma esiqwini siyanibingelela siyanamukela nonke sibingelele noBabu Dokotela ubaba wesizwe ubaba ujabulile bathi ubaba omuhle njengekhehla lomlungu. Babu Dokotela awubingelela ababukele emakhaya. Baba wesizwe bawujabulele njengekhehla lomlungu siseThekwini seKwaZulu Natal sisebhilidini elibizwa ukuthi iNedbank House Building sise-19th floor umgaqo esikuwona sekusekhonile kaQueen Street and Albee Street. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Topic yethu namhlanje soke sibheke lama sithi awuvukelwa vese. Umbuzo wethu oqala Babu Dokotela. Ngabe umuntu uyakwazi ukuthi afike azobuza mhlambe uzomnikeza nje ilist yazo zonke izinto nama prize wakhona ukuthi le imali le imali le imali kuyenzeka yini lokho ebunyangeni? Kunabantu lento ngicabanga ukuthi mhlambe abantu abekho wrong benza kahle batshengisa ukuthi baqhamuka kuphi lento ibangelwe izinyanga inyanga zivesene zakha zaba ne-catalog uma ufika kuneboard elibhaliwe ukuthi siyahlola siyalapha siyadubula siyasidubuleki yonke le dot loyo uyinyanga you don't need something like that. You don't need something like that. Wena kusala wenyanga konke kunye kungaphakathi and lento ukuthi umuntu uzokufonela sithi abantu siyabafonisa abantu bafona abantu umchazela umuntu ukuthi hayi mina ngenza ukuthi esigodlweni senze ukuthi lokho muntu loyo nyanga le esuke ikhuluma nawe into enjalo is just a salesperson. Uyadayisa in a sense that sekufuza usanazivala isigodla siphinde sibe herbal shop kwazi ukuthi lapha uyothenga imithi la uzofika uchaza la mina ufika ubuza into enjalo hambe lapha eSheda herbal shop ufika ubuza leyo nto khona ngoba yikho inyanga lapha abantu abadayisa kuphela then umuze kumina ufike kumina noma ngabe usuka kuphi ukhona nje umunye bephethe 8000 isuke ebhizana ezovula account uzovula iCatalog lelo shintsha ama page ngathi lalela ndoda akudayisi la kona idocument aka Avon lokubheka ama perfume ukuthi imalini le no kona Avon mina la isenyangeni into izela uyayazi uma ukuthi uzongifunda umqondo angisifakile isiketi mina ukathi ngifaka isiketi angiyona idanoni ungabona ngibovu angiyona idanoni mina azofika ngibuza into engenamsebenzi wena ungayazi into yenza ngilenza nje hamba kulula nje hamba nje kuphela ngoba mina angichazi lutho mina ngikuchazela ngoba sengikunika ngifuna ukwazi ukuthi wena icaliber yakhe userious kanganani ngikutshela uma userious kangaka unganika into enje kodwa ungangibuza ukuthi isebenza kanjani mina ngizokunika angeke mase sekukhokhile we are one of our family now we have to be told the secret singakutshela lokho uzokwenza kanje lokho uzokwenza kanje but there is nothing entweni engizokunika yona ezofuna i-blood sacrifice of a cow or of a human being or kube khona ilungu lomndeni olifayo but ukuthi uzofika uzongipersecutor uphenduke wena ube umshushisi ngeke mina ngiyivumele lonto leyo hayi ngeke ngimdala kakhulu for that mina ngabenza ubunyanga kazi ngamentorishwa and abantu abangimentorishayo ngabo 94 95 and bangaphatha kabi namanje ngisaphenduka ama questions ngane nje hayi ngeke no hayi ayenziwa nje lento and yekeni ukuyenza nakwezinye inyanga iya enyangeni ufuna umuntu wentwala thatha umuntu wentwala ungalobuza lokho kwani lo inyanga izokushanga umuthi izokubodwa inkinga ikushanga umuthi straight yazi sekushaya lo kanjani ngomuthi thini sithatha nje amafutha ebhubezi sithathe isibhakha sithathe umayisaka ubufu mase sithatha lento nalento mase sibasa isitini mase sibovu isitini mase ngithele umuntu bese ngishaya isitini ngembazo sidabuke phakathi ngikubize la kusona angifuni mina ngifunda umqondo ngishanje ngomuthi mina uma ukuthi uzofika wena nekhemisi ukuthi uzongibona ukuthi nginyanga impela hey kunabantu mina abayintandane abaholy grant namhlanje thina support iqembu libusa iCovid funda nje umqondo uthini siyona catalog siyabonga Babu Dokotela sibonge kakhulu ake sibheke la thina uPaula wakho Babu Dokotela ngalezi inyanga sezosaziwayo okanye sezama celebrate manje ukuba inyanga is not a lucky star ayikho inyanga eyistriker lo nje ufuna sikuvume ayikho inyanga eyistriker le nyanga sezifike kwi-level ukuthi noma ngabe uhlangana nayo uthi ayibengela ayisabingeleleki isiyinto enkulu akekho umuntu omkhulu ithongo ukhokho wabokhokho ukhokho omdala ukhokho samandulo yena wanyathela izintaba zisemanzi uyena ko uyicelebrate kuthina
thina singama subordinate singama volunteers ethongeni uma sihlangana nomuntu we have to be loyal and very cordial not ukuthi siba ama celebrate not sibe sama celebrate engisho ukuthi lento ethu obunyanga izosididisa mase izoyivuma ukuthi siphushele kwelinye platform esingabelongi kuyona because once you become yourself a celebrity you're going to become weak. Why weak? You'll be depending to the protection circle. Without them you are weak. Kanti iba strong uwedwa. Iba nyanga uwedwa. Let people respect you and people adore you uwedwa. Not in a circle of dependable aiders. Lokho kwenza ukuthi ube weak, move. Ama celebrities are very weak. They are very very scared. Ayikho into eyigwala nje esisaba njenge celebrity. Celebrity ayikwazi ukuya ndawo ingenayo protection. If labantu beshintsha bethi hayi bafuna imali engaka manje kufuze ukuthi abaniki abuya xoxa nabo bese bebuthi madoda ingaphinde nezicishe nangibulalisa kuba le mali bengenabo ngizokwenza njani because they adopted uba thina sona ama celebrity umuntu oyicelebrate kuthina ukhokho samandulo ukhokho abokhokho ukhokho ongamele yonke amathongo uyena ko celebrate kuthina ngoba thina si volunteer ukuthi sizosebenzela ithongo. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ucacise la. Imali yayipoke ngabe into ekhona yini ngempela noma ifake nje? Imali yayipoke. Ikhona imali yayipoke. Lokho akufuneki sidlala ngabantu ngoba if i-channel izosetshenziswa for lying to people, it's not a channel that is developing people's brand because abantu bafuna i-content. But asikhuluma ngemali yayipoke. Kunabantu abathi mebengcwatshwa kuthathwe ibhodwe eli3 lebe ekuthiwa ifalkeke elinemlezo 3 mase ligcwaliswe imali eyama coins. Le mali yama coins lo muntu mase engcwatshwa nayo. Le mali uthola mhlambe ihofa golweni ihotiki ihopheni ingamarandi ingama shillings ingamakwatsha kuyadepend ukuthi umuntu kwele kodwa iba ama coins bayigcwalise lapho mase ngcwatshe ikhona ke lo mama but mase kuzoba khona clever abahamba umgaqo yabo abathi bona banemali banomuntu okulanda imali ezibhuki bathi banemali ezibhuki khona bayaziyo and abantu abaningi sebefile bethi bawuyilanda and olela thuna bese liduka ebusuku manje kufuneka umuthi okulisebenzisa mase kuvela ukuthi manje imali laphayana ebonakele le mali le ila ku 20 million le mali biku basket omkhulu kodwa le mali imali ezibhuki le mali ifuna ukulandwa sesiyasebenza ke into ezokweshiwa kuwena kuzothi uma uyifuna le mali ukhona umuntu ongakusiza kodwa lo muntu into efuna kunamafutha ofuna wasebenzisa lamafutha lawa amafutha kangaroo lo muntu use Free State wena ula eThekwini funa uyekuyena eFree State lo muntu kodwa uzomfonela uma usumfonela bakutshela amafutha ukuthi akhona atha 100,000 lamafutha funa nifike niwashise lapha ethuneni emini kuze uthi ebusuku lingezuduka ethuna uma uthi uyamfonela wena athi number yakho uyithole kuba usho ukuthi uthole sibani athi ubefuza basibani banangitshele before akhipha inamba yami alivala ucingo afonele lo muntu uhleli naye athi awundoda usukhipha inamba yami ungangitshelanga athi lo mase exolisa yabo badidi ngathi bayaxabana babambane ngoRalph babambane uGreece kancane mase bededelana futhi mase ethi umnikeke lo muntu ngikhuluma naye yebo ndoda uthini hayi manje ngihleli nobaba lana umazeka uthi sifuna ukulanda imali ezipho manje sifuna lamafutha okubamba ithuna ushilinganyama ebusuku unamba umbuzo uzobuza ukuthi mina nizokunikani mase nithole lo mali hayi mkhulu lo wena ongakusho ukuthi yakufuna hayi ngiyadlala ngifuna lutho ngoba ngiyazi ngene nginike lutho vese ngibacebisile abantu mase ethi amafutha akhona kodwa bese wakhokhela umniniwe awu150 lo okhuluma naqala uthi awu100,000 leyo usethi awu150 musu uthi wena hayi mkhulu singakunika phela lo mali bese nokubusela lo muntu athi hayi kukuninake ucela ke nifike kodwa ke ngoba manje kulesonto uzobe sebenzele egoli ucela ukuthi nihlangane eCampton Park
akasekho manje Free State seniya Kempton Park mase se Kempton Park senze amafutha usezwanika umfana wakhe asebenza naye umfana wakhe unamakhumbi nje lapha uyaziyo Kempton Park e-taxi rank then musufika lapha nansi double cap iJeep uhleli lo muntu la kufonela athi ungathi wena uze kumina uthi yebo athi ngene emotweni uyiphethe ke le brown envelope ayibuka labothi aya 100 kilo athi awufunani ngalento athi hayi umkhulu uthe kunamafutha engizothola kuona akubuza ukuthi awusabi ni amaphoyisa la ngoba lento strong kakhulu uthi na hayi asinake izikhona umuntu esihamba ngihamba nabo amagenge bese yakugoqela hla amafutha akuvulela akunukisa futhi uzuthi hayi yaqala amafutha nje kunikeza kudedela uhambe nawo la mafutha awu 150,000 mase seniyakinyangeni le e10 watholile izobe sisho ukuthi kufanele nihambe ke nohlola ukuthi njengoba manje ke sesithatha lamafutha sohlola ke manje senihamba nayo kinyanga senohlola ke manje senokhuluma manje kuphi ezigubhini zami izigubhu lapha seziyasho ukuthi umcebo lapha nomcebo omkhulu kakhulu kodwa kufuneka imali yasemhlabeni imali ephila la emhlabeni njengamanje kufuneka imali ephila la emhlabeni njengamanje e200,000 mase niyahamba ke nganzamini lapha nakhe uma ningenayo lonto tholani inyongo ezo2 zamachwane ebhubesi sokukunina ke umkhulu useshilo ke lapha sekuphelile mase ethi hayi niyawezwa kamakhosi athini mase eshaya ke ethi makhosi ayisiyezwa gogo makhosi siyezwa gogo kuphelile ke sekukunina ukuthi nenza njani u200,000 nawo noma inyongo amachwane ebhubesi awu2 nawo anako 150,000 uhambile amafutha ngenamsebenzi nowaphethe uyaphela kumhlangano lo imali eyipokile lonto kudliwa eyakho imali ngoba wena uchithanga isikole zwangushaya umgaqo kahle lokusetshezwa kanje yabo kusetshezwa kanje ngoba nalo umkhulu ahlola ke ukhuluma la kuyena esigubhini loke ethi khuluma ndodedala silalele mase yakhuluma ke lo muntu athi khuluma gogo siyezwa gogo ukhuluma lapha phambi kwakhe ayikho yonke into ezeka lapha phambi kwakhe engisho ukuthi ke kusuke kusetshezwa wena usuphethe amafutha ongawadingi umuthi uthi uyabuza njengoba singasayenzi ke lento lamafutha ngikwenza njani athi hayi phela kwamafutha ngene lapho mina ungakhuluma nomkhulu lona kuphelile akasangena amafutheni awakho la mafutha lo muntu asebenza naye uyena lo wadayisayo la mafutha ubhayizani wakho lamkhandile ubukhuluma naye into eyodwa ichemistry yodwa engisho ukuthi qaphelani bakithi mesinika uzothatha yekani ukuthi Babu Dokotela enginamali ezipoke efuna ukuyilanda le channel ifuna ukusiza siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke siphinde sikhulume lana ngeblack salt and ulamula. Uma lo muntu ekuhlupha mthathele iblack salt mthathele iback to the sender ugqume ngeblack salt ugqume iblack salt lokhulu into ezala ukuthi iblack salt usukwenza ukuthi lento ingabounce back kuwena usuthatha kulamula lo ubhoboze phakathi uthathe iphepha ubhale igama lalomuntu ne-intention ufuna kwenzekeni uma usuthela i-black soda uyigoqa into uyishutheke lapha ephepheni lalamula uma usuyasho ukuthi ngithi usibandana kube ukuthi usibandana kube ukuthi uma usuthatha lento le uyoyilahla la kubole khona kakhulu goqa ngoplastic omnyama ushaya ifindo uyoyilahla lapha la kubole khona kakhulu black soda iyama impilo angeke nje sibuswe abantu black soda still 200 rand ngeke sibuswe abantu ufuna abantu sibabeke endleleni yabo siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela lesibhekana na firstborn crisis yini lesikhuluma ngayo lapho ama firstborns isimo sabo sesifike kwi-emergency sebeke ICU ukuthi awukazi ube i-firstborn akufuneka ukukhuluma umuntu ongayazi ukuba i-firstborn ukuba kuya-applyelwa ngabe mina sengibuyisela ama-forms okubususa ukuba kuyafundelwa ngabe sengofundela enye into ukuba uyakukhetha ukuba i-firstborn ngabe mina sengikhethe enye into ukuba i-firstborn you don't choose to be firstborn but ingcindezi ephezulu kwakho unako noma ungenako you are a firstborn kunama-firstborn ekhaya zonke into zihamba kahle kodwa umntwana akaphumeleli yonke into yakhe slow kanti imoya yonke yasethongeni ihlala kuyena ngoba uyinhloko yaleli khaya mekhamba abazali that is why i-firstborn ishawa kangaka uma firstborn umuntu even emsebenzini to be promoted for the spirit of being a firstborn and spirit siyamcindezela and ama firstborn amaningi kumanje angihlekisi ngawo
awasebenzi. Ama-firstborn abafana i-majority yama-firstborn yakusho lokho azimpohlo. Akusafuni ukuthi akaganiwe ngeke ugane na 45. Ama-firstborn azimpohlo. Lento yokuthandana nomuntu umekutshela ukuthi uyi-firstborn ufuna wazi ukuthi ubheke nomqansa. But ama-firstborn into edala ukuthi athwaliswe kanzima because ayayazi escape route yawo. Umuntu oyi-firstborn umeke wathandana nomuntu kaSeptember inyanga. Umuntu oyi-firstborn onesandla sakhe siwu-W, sino-line abafoma u-W kwa left, sino-line abafona o-Y1, o-1 abawu-3 esandleni, sino-line abafona u-Y. Lo muntu loyo usuke ebanjwe u-14 ukuthi abe rich. Those people, when they escape, you cannot catch them again. Those are firstborn. But if firstborn mekathandana nomuntu onesandla esinjalo, uyakwazi ukuthi firstborn ithi tap to this and then ahambe ngalawo mandla lawo. Because usuke firstborn. Engisho ukuthi wena sisothandana nomuntu oyi-firstborn, look at your hand and then ubuke sakhe. Ubuthi ngawakho umuzla. Isandla sami siyatshengisa ukuthi lo muntu enginaye kulo muntu nona ebengivese ngimdinga empilweni. That person is a firstborn. Angisho umuntu ukuthi uyi-firstborn ngoba umuntu omlama washona. Ask, uyona firstborn. Angisho ukuthi uyi-firstborn ngoba umuntu omlama waphuphumayo. Cha, uyona firstborn. Ubhuti wakho omdala nomuntu uma wakho yasho ukuthi ingane yakhe yaphuphuma isina 6 months. Ongabulama yona kusho ukuthi uyona firstborn unjalo. Abantu baziveza kuma firstborn. Ukuba yi-firstborn futhi ubaba wakho azibone ngawo ukuthi umuntu. Uyi-firstborn kunjalo. Ukuthi uyi-firstborn ukuthi uma wakho azibone ngawo ukuthi umuntu. Uyi-firstborn kunjalo. Ungaloko usifundele ukuthi wena uyi-firstborn achana nami. Ngifuna ukuthi laba abantu abama-firstborn sazi ukuthi they are in crisis. And then abantu they tend to shy away kubantu abangama-firstborn. And then you have to understand ukuthi if ufika umuntu oyi-firstborn kuwena, imithi oyisebenzisa kubantu abajwayelekile ishintshe mase kufika bona. Abayi-approach ngenye indlela. Noma bangahlala ndawonye e-compound enkompolo. Athi ungikile kodwa mina ngithanga ukwenza kanje. Ungaquestion ukuthi usibani bani umnikile elsheda Babu Dokotela wathi akayisebenzise kanjena kodwa mina ngitshela because yena uyi-firstborn. Yena uyi-firstborn. Babu Dokotela umnikile nje lo muthi lana wathi akupheke nayo nephi kodwa mina ngitshelanga lokho futhi mina ngikhokha imali enkulu but yena uyi-firstborn. Engisho ukuthi i-firstborn we as abelaphi bendabuko we have to tend to understand them who they are. Babu Dokotela uthi firstborns are in crisis. I need to help them in all levels. Still have to help them. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela nangomunye umbukeli wethu uthi Babu Dokotela udadewethu wabeletha ngomthungo. Emva kwalokho akusalungi lutho ekhaya. Udadewethu wachitha igazi ekhaya. Lelo gazi lelo langagezwe. Udadewethu wachitha igazi ekhaya. Lo mkhokha wegazi wangavalwa. Leyo nto leyo umntwana afuna abelethele emzini wakhe. Angabuye ukuze ekhaya ngoba eseganile kodwa. Kodwa mase nomthungo, uma ezobeletha ngomthungo ufuna kuba umuntu oseganile. Kuba ngcono but uma udadewenu eyintombazane ekhuliliswe umuntu nje emsebenzini noma esikoleni noma kuphi mase ebeletha uzobeletha umthungo abuye izinto zale ekhaya ziyadabuka. Ayongizwe ukuthi ngithini ucabanga into ecabanga. Izinto zale ekhaya ziyaqala zidabuke and mase imfimfu nomphelo ngoba kunegazi elichithekile la ekhaya and langavalwa umkhokha walo and langagezwe legazi. And lezi zinto lezi zihambe zishaye even umuntu ongekho la ekhaya as long nje ukuthi udadewenu wena usahlala naye wena usunomuzi wakho kodwa udadewethu into ayenze ekhaya lento isenzele umkhokha. Sibona ama divisions angaka empilweni it because of that womb that was cut open and there was no sacrifice eyenziwa ukuvala leyo nto. Abantu babona sangathi umthungo just an ordinary thing. Umthungo is not an ordinary thing. In the realm of the spirit kuchitheke igazi. In the realm of the spirit kunomuntu olinyaziwe kuze kufike lo muntu lo. Engisho ukuthi labo bantu labo
we as abelaphi bendabuko, we tend to ignore them as if kunormal. Uhamba nomshana wakhe and umshana wakhe ababa wakhe akazamenzele lutho and only find out ukuthi kwadadewabo loyo umezalo uzala ngemthungo. And then i-rate yabantu besifazane abazalela emakhaya ngemthungo kwaba u10 aba u8 abagananga bastakhe nalemthungo yabo. You barely find someone onemthungo u3 eganile. Engisho ukuthi singabelaphi bendabuko, we must raise our standard very high above the ordinary. Sazi ukuthi umuntu umefike kuthina ufike lesiphi spirit. Kuyispirit lesi spirit of senze ukuthi abantu babe nemthungo. But the spirit of cessation. Leyanto lena we have to deal with it ngomuthi. Banikwe into izemhlabelo but abanikwe into okugeza legazi, abanikwe into okulivala lomkhokha. Lomkhokha ufuna ukuvalwa. Babu Dokotela wayesiza ukuthi umuntu wakhe wazala ngomthungo ake sibonane. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la masithi financial management iyadingeka ebunyangeni. Ngabe sikhuluma ngani lapha? Inyanga, they've been mentored by wrong people. Baba owesizwe uthi izinyanga zikhuliswe ngeziyalo zabantu abarong. Awukwazi, ngiyakutshela manje, awukwazi ukukhuliswa umuntu oqhanyelwe. Umuntu uzocabanga ngomthondo ukuthi yena uma usunemali eganwa andisa umuzi kababa omkhulu wakho. No, umuntu ocabanga ngetotozi loyo. Lo muntu loyo uyakumisleader. A person okufuna ukuthi akumentorishe, it's someone ozothi ngoba mfana ngothi imali usunayo, thatha le mali uyifake kwi proper investment. Number 1, educate your children. Your children are your pillar investment. Uma ingane zakho uzifundise kahle, no matter ngabe kwenzekani empilweni yakho, ngeke uzuhlale ehome ukhokha u35 njalo ngosuku. No matter ngabe kwenzekani, as long ingane zakho uyifundisile, ngeke uzuhlale phansi kwebridge. Zithi ubaba thina wazifundisa, noma ngabe ubaba mombo uyathakatha, kodwa we rather rent a flat ahlale yedwa nemithi yakhe. Kodwa thina sinjenje ubaba wazifundisa. Invest to them. Yeka ukwakha imiqasho uyinyanga. Urentisa abantu abawu40 bazokuhlula, uyabasaba labo bantu. Inyanga, they have to mentor about imali. Imali is not about leisure ukuthi every week when ubonakala komhlanga drive, ubonakala ko Florida, ubonakala la ko morning side. Ziyawaphela kumagodlo kuphela. Ayikho into enzeka wena kaMax ongekho kuyona. Uhlezi ukhona ka-Ace nje njalo ngolosihlanu uhlezi ukhona. Egagasini uhlezi ukhona usubizwa ngegama even udlula ngoba bakwazi uyicomment because unemali. Thina nyanga, we are not being mentored properly. Siyalwa abantu aba-wrong. Abantu abangama-failure because umuntu osuke ekutshela ukuthi entertain uzip wakho, that person just never like you. That person just never like you. Uzip aweneli. But ukufundisa ingane zakho kuyenelisa because kunezinyanga ezozishone lemhlabathini kaJehova zingakaze ishuthe nengane yayi graduate. Kunenyanga engakaze ishuthe nengane yentombazana yomfana ifaka ijazi lezemfundo. If it has never happened to you, say Babu Dokotela, challenge accepted. Challenge me, make sure ukuthi ufundisa ingane yakho till ishuthe nawe uyinyanga. Hayi ukuthi ushuthe nemoto ithengile emillion. Shutha nengane yakho igraduator. Ingane yakho owayilethe emhlabeni, hayi ihlobo sakho obiziwe kusona. Ngifuna ukuthi sazi ukuthi i-mentorship yethu ayingabi depend ku-intimacy. Depend kakhulu to invest on human knowledge. As long ingane yakho ifundile, your child can never be literally be abused by anyone because lo ngane academic. Babu Dokotela says izinyanga must be financially mentored, not in intimacy
mentored. Siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela uma sithi awuvukelwa kodwa still futhi usaqhubeka nokuloku uchatha. Yazi abantu abangavukelwa babona kanjani? Ubabona ukuthi baphathe labo wallet abamnyama abanamakhadi awu5 angenamali ebank. Phakathi wallet kuno 70 rand. Labantu ke abavukelwa ke labo bantu. Umuntu ovukela umona ngowallet wakhe ngoba uyazi la avuka khona konke ayishiyayo. Yebo ngoba usuke evukelwa kulo. But labantu abakavukela nje babona ukuthi baphathe imajority yabo sesiyayazi futhi. Ine tendency okuphatha le card le khona le card le wallet efaka amakhadi kuphela. Azathi iyabheda ngiphethe amakhadi dot. Uyazi ke lo muntu akavula. We want to help those people. We want to help those people ngoba uyazi ukuthi uma uvuke enganeni ngeke utshele ukuthi awunayo umshini wokuswipe. Ingane khona umshini wokuswipe ukhuluma ngento impela ifuna imali manje. Ingane futhi ayifuni uzoyifakela ngeapp. No, manje ifuna ukuthenga imiphumela manje. Ifuna ukuthenga amavese njengoba uyishanje ihlala kulomzolo ngezansi. Kodwa izodlula lapha yana akashisa nyama. Indlento le chicken dust. Ifuna ukudlula ithatha chicken dust lapho no 2 drink ifike nayo endlini. Manje wena mawutshela ukuthi manje une app asikhuluma apps selection lana. Asikhuluma apps selection la. Then ngisho ukuthi ngifuna ukudila nalabo bantu lapho. Ngithi mina ukuyeka ukuchatha. Ukuchatha is good for colon cleansing. But ungachathi uzobe namaphiles kodwa induku inganyakazi. Ungachathi uzobe namaphiles induku yaqhubeka inyakazi. Into engiyifunayo asikunike i-black stick men's libido. Black stick men's libido uyisebenzise ubuye ungitshele ukuthi i-wallet okayishintshini. So kubona usophatha i-bridge le wallet ngoba kunabantu asobondla ngale wallet obagqilazayo. Ngoba ngesikhathi usaphatha le ncane eminyama evese nithi ba no 70 rand noma no 120 uthi bana lapha idluli ku 200 rand kuba imadlana nje mesipha ngapha necele nozipho uqumbile lo wama coins lathi athi hayi ngapha ngifaka ama coins mase ufaka ephayitheni la ngemuva ejini mase kuqomba ukuthi yabo lo muntu akacande lo muntu ocandayo ngeke afake ujini ngemuva yakho lethi iphathwa ngesandla okusuke kunento esuke phakathi. Ngifuna labantu besilisa bathi Babu Dokotela ngizoshintsha wallet but ngifuna uncinze ngane strong lento izongisiza yini. Uzoncinza kakhulu as long as uthi ulayithile uzoncinza kakhulu. Ithole sokunayo 500 rand but ungayisebenzisi zonke insuku. Angiyifuni mistake ngifuna nje mistake. Ngisebenzisa indlela sekunya 2 times in a week phelile. 1 somlulo sibili kuphela ungasaqhubeki. Yeke uzobona sonto ezayo. Verse uzobuqheleza kuphela. Sizokunika yona ke wena umuntu wesilisa and asiyeke lokhu pretend ngazuthi induku ziyavuka zivuka verse. Njengoba singavuke ke akudilwe naso nje kakhulu. And lento izofuna ukuthi vele abantu besilisa and ibaphethe kabi lento ngokuthi abantu besimama bazi anyone owesilisa oneminyaka 45 to 55 baku WhatsApp group odwa itotosi iyagoloza incika ngodonga iyagoloza abantu besilisa abaku 55 to 65 years and sebebesena bayidela indaba yocansi oba kusenzeke. Sifuna ukuvusa amakhehla ke manje. Sifuna ukuvusa ikhehla livuke ligqoke ikhinde ekseni. Umama lilethele iparish elishisayo ngokuthi kade edondozela ubusuku bonke umkhulu. Sifuna ukuvusa amakhehla ke manje ngoba nina senibonile ukuthi abavuka azovuka. Nansi black sticks banikele yona ukuthi abayisebenzisa ivuka. Kuke qonqotha abantu ngenduku nje ubusuku bonke. Aqonqotha kuphela. Ya ngoba kufuneka ukuthi ulale nosifazana ulele la na ulele izivuka ngo9 naye anavuka eqala qhasha athi angazange ngiphinde. Uvuka baleka qhasha athi angazange ngiphinde. Qhubeka uyilalela wedwa uyawazi umsebenzi wakho wenzeni. Sizokunikeza ke black stick for men's libido. Black stick uzothola ngo499. Sizokuposela uma ufuna indoda enkulu have stopped it. The beauty about it is powder sikwazi ukuyikorea umhlaba wonke ngoba iliquid ayingene ebhanoyini kodwa powder uyangena. Babu Dokotela besizojabula ufana umuhle njengekhehla lomlungu. Asibonga kakhulu ukuthi nawe ke at least indoda yakhe izokujabulisa ke mingakujabulisa ukuthi awuyingani Babu Dokotela ngoba uthe ikhona i-black stick yini lo longiphusha ngale ncane ngaka yini lo umphusha ngesithupha. Siyabonga Babu Dokotela thobeke siyabonga kakhulu.